Wengane zoThokozani Langa uveza ukuphoxeka nokudumala kwakhe ngesenzo sabalandeli njengoba bemchapha ngenhlamba beze bembizana ngaphansi kwezikhethi zikamawakhe nxa nje umcimbi iSomnandi Music Festival. Kodwa phambi singenodaba ungenza kwethu uncathathe lethuba nginibingelele ngembuso City MTV, ngithi nje uma saqala ungena la kule channel isicelo wenza kulungile upress phela usubscribe notification bell uzibe emathubeni amahle okuthola wonke amavideo azophuma la kule channel. Hhayi-ke wengane zakuthi impela uThokozani Langa ukhala kakhulu ngesabalale njengoba bemchapha ngenhlamba enkundleni zokuxhumana bembiza ngisho nangaphansi kwezikhethi zikamama wakhe ngenxa yomcimbi iSomnandi Music Festival, bekhalela ukuthi-ke kunamaciko angekho pha kuwona-ke lo mcimbi. Kanti uthe uma ngabe eziphendulela wathi-ke uyaqonda ukuthi-ke khona-ke amanye amaciko angekho la kulo mcimbi ngenxa yokuba baningi phela kwabo abaculi khona la e-South Africa. Wathi kodwa-ke ngaphela lo mcimbi lo nomcimbi vele oqhubekayo eminyaka yonke uyazi ukuthi-ke la maciko lawa angekho uyokwazi baphinda awafake phela nangokuzayo. Uthi-ke naye-ke kuyenza ukuthi-ke kube khona phela imicimbi angekho kuyona, kodwa-ke uyahlale phansi aguqe phansi athandaze ukuthi-ke impela-ke nangokuzayo naye phela bakemthathi-ke wengane zakwethu. Kanti-ke mangabe sigijima-ke sibheke wona phela lo mcimbi okaSomnandi ozoba ngomhla 17 kuyena uDisemba oLundi Stadium. Kanti-ke amaciko azobe khona singabala imithente, kuzoba iMashelela, kuzoba uDumakahle, kube uMzukulu, kuzoba uBonakele, kuzoba uGatsheni, kuzoba u-Alemgobe, kuzoba amayelo Bhoni, kube uKhuzane, kube iGcwame Elisha, kube uStability, kube uMdumazi, kube uShwini noMtekhala, kuzoba iThole Lendidane, kube uSaliwa, kuzoba uPastor Zondo, kuzoba Mroza, kube uFalabo, kuzoba uQhosha, kube uJaiva, kube uCevuzile, kube uSkhumba, kuzoba uMfiliseni noDr Buselaphi, kuzoba abafana benkokhela, kuzoba iZulu Messengers, kuzoba abagandayi, kuzoba impela kuzoba baningi kakhulu wengane zakwethu impela. Kodwa ke kukhona noSgwili nabo abophana nawo nabo Jumbo, kuzoba nabo DJ Zazo, kuzoba amothwesa lekhansela, kuzoba ubahuphe, baningi kakhulu wengane zakwethu. Kanti ke mangangijima ngiyobheka phana kuma MCs kukhona ke uZimdolo, kuzoba uKiss B4, kuzoba uMr Magic, kuzoba uBK, kuzoba uMroza ngempela, kuzoba uMafresh ke wengane zakwethu. Hayi ke injalo ke indaba ke wengane zakwethu. Kodwa thina ke simbuso City MTV sithi ake sibambe la ihlangane nje kwivideo elandelayo.